Kuyintokozo kakhulu ukukhuluma nawe kwi-channel igama kuPastor Nick channel imflike. Okubaleni nokufanele sicela kwenu ukusubscribe nokulike nokuba imember ye-channel. Kanti ke sacetha inamba esenze kuphela ku-9 ekuseni ya-5 ntambama. Okunye ungakwenzi lokhu ukuthi inamba uma ungayena umlandeli we-channel futhi ungayimisela uba umlandeli we-channel lishawe ngamahloni ungayisebenzisi uyekele kulabo abangama-member nabalandeli bale channel. Sibheka la namuhla udaba lika-recon contact ukuthi-ke ngiphuphe inkomo eziningi zihamba-ke ngezansi kwendlu yami zigulphele icwebezela ezimbili zazo zazala enyalezi ebezisele ibimhlophe. Nakuke singakusho okokuqala funeka sikuveze ukuthi inkomo uphawu lwencebo, uphawu lwempumelelo nentuthuko umuntu asuke ngayithola. Inkomo futhi iwuphawu lwesidalwa, isiphawu lethongo uma izala iwuphawu lwenhlanhla, uphawu lwenzuzo, iwuphawu lwemhlomulo umuntu asuke ezoyithola. Nakuke singakusho number 1 uma ngeze kuphuphela inkomo uphawu luhlema zigulphele, ngoba lokho kusho ukuthi kungenzeka ungumuntu ophakeme wena futhi oqavile nohlonishwayo noma nje owesatshwayo emkhakheni wakho. U-Amos 4:1 izwane leli lizwi nina zinkomo zaseBhashani ezisentabeni yaseSamaria enicindezela abaphansi enichoboza abampofu. 2 kuyenzeka futhi ngesikhathi uphuphala inkomo uthola ukuthi uphawu hle kakhulu uma igulphele olungabe lusho ukuthi uzobusiswa ngengcebo nokuchuma nenzuzo enkulu futhi ezokugculisa izofika kuwe maduze. UGenesis 4:18 bheka kwaze kukhuphuka emfuleni ithole eziyisikhombisa ezikhulupheleyo ezibukeka kahle zadla emhlangeni. 3 singabheka kanje uma uphupha inkomo kungabe uphawu hluma ekhuluphele olungasho ukuthi kade uvakashelwe idalwa ezihlambulukile futhi ezabantu ababecebile ngenhloso yokukupha isimo sengcebo nenala. Ukusho ukuthi kungabe ukuvakashelwa lezi dalo ngoba ngenhloso yokuthi zikuphela amandla, zikuphele ingcebo noma zifuna uvuse lo mcebo wemfuyo ke. Mase imfuyo yakho izokwanda noma business wise uzophumelela. 4 ake sithi ukuphuphala inkomo kuphawu luhluma ikhuluphele futhi zizala, ngoba lokho sewulindele inzuzo enkulu, lindele intuthuko kanye nempumelelo kokwenzayo. Shuthi ngenzeka imiklamo noma imisebenzi oyenzayo njengamanje ingakulethela inzuzo, ingakulethela intuthuko, ingakulethela impumelelo. Ungasho uthola imhlomulo, ungasho uthola imivuzo emihle nefanele maduzane. Siyabonga. Ebesibheka la udaba olika-recon contacts. Be blessed.